ushisa umuzwa wakubo maqede wazibulala owesilisa emtuba-tuba. Ngimbelele phinde futhi ngamukele kuyona i-channel yamaphambili Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakhumalo bathi ilasipho namagumede. Ngane ukuthi uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela zisho subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, kanjalo futhi nokulandela Facebook Radio Inkezo ZA. Usadidekile lamanje umndeni wamagwazi emtuba-tuba endaweni yaseNkunduzi ukuthi uzothatha ini uhlanganisa nani ngemuva kokuthi usale dengwane ukulandela ukuthi indodana yakhona eneminyaka engu-31 ubudala ishisa umuze nayo yonke into ebiphakathi maqedeke nayo eyozibulala. Kubika ukuthi kulo wesilisa uqale waba nenkinga nezingane zakubo, waliswana wazolisa nonina wakhe oneminyaka engu-69 ubudala ufuna-ke nokumgwaza ngomkhonto, kodwa-ke wazama wahluleka waseshisa umuzwa kuwo. Ngesonto setholakale-ke edindelezile emgwaqeni seshonile. Udadewabo kaMufuzane Namagwazi uchaze ngalesigama ukuthi ngeke athi bafuna luphi usizo njengoba kushaya yonke into endlini, kodwa uma kukhona umsamariya olungileyo kungasuka kuyena ukuthi ubasiza ngani. Kusenjalo-ke ikhansela ku-Ward 23 Nkunduzi siyabonga mkhumbuzo ukuthi le ndlu umama wayithole ngesizathu njengoba sishile sekuchaza ukuthi ayisaphephile ukuba-ke iqhubeke-ke nokuhlala kuyona, kanti usizo oluphuthumayo umndeni oludinga kuqala omazisi, izitifiketi zabantwana abathathu, ukudla kanjalo nokugqoka-ke njengamanje.